Asibele sikwamukele kona ke i-channel yithi igama uXolani Enoku Pastor Oningi sivakasheleke la noma sidonse udokotela elaphana ngePietermaritzburg eMali la khona ubheka nje into ezimbalwa. Dr. Sibingelele. Siyabingelela baba umfundisi, sibingelela kakhulu ngokukhulu kuzotha baba uNkosi, siyabingelela eJohannesburg ninonke nabo bonke abalaleli nabalandeli, siyabingelela nje bephila abantu, amen. Ngifuna la sibheke udaba nje ngomasinye. Abantu abaningi bayithola besenkingeni. Uthola ukuthi usehambe walanda ubone umngane wakhe esebenzisa amakhathakhatha athize enhlanhla. Wasuke wathi naye hayi nicaphunele awasebenzise ukuthi wawenhlanhla. Uthola angeke asebenze kuye egazini, isimeni segazi lakhe ngeke awafuneki. Yebo. So ngifuna sibhekele kubaleke ngani ukuhlola qala before uzosebenzisa lento oyisenzayo noma kuthi uyasebenza komunye ayibona, but kubaleke ngani ukuthi ulihlole ukuthi izosebenza kuwe? Siyabonga baba umfundisi uReverend, sibonga kakhulu. Le topic okhuluma ngayo noma le topic okuyona ngibonga kakhulu ngoba bayafuna ukuyazi abantu badidekile eminyango, sebedidekile manje abantu nesimo sethu thina bodokotela. Ukuhlola into ebaluleke kakhulu before wenza into, ungayithathi into ungahlolanga. Ukuhlola ikona ukufaka emgaqweni, kona mkhombandlela. Ukuhlola kufana nesimo seBhayibheli. Uma iBhayibheli ulifunda, mawukhumbula kahle iBhayibheli alingenise ezulwini kodwa lumgaqondlela wesimo sendlela yezulu, nokugayida kuwena phezukwakho ukuthi fanele uhambe ngendlela enjani. Kanjalo ke ukuhlola uzothola yanhlanhla lo mfowethu akanayo qobo idlozi lakhe liqondile noma yena wayembethe wambula ingubo kwembatha noma inhlanhla yakhe bayiqondisa phezukwakhe. Manje wena mawuyithatha leyanto ozoyithatha lapha yakhe kanti babeyiqondise kuyena, wena ayiqondiswanga kuwena. Kusafanele mhlawumbe mawuhlolwa uphinde ugezwe isinyama esikuwena noma ugezwe isimo sendlela yesimo sasekhaya noma kunenhlambuluko kini noma ukushawa isibongo, noma ushawa izinto nje ezahlukene ezihamba nesinyama phezulu isimo sekhaya lakini. Ingakho ukuhlola kubalulekile phezukwakho ukuthi noma mhlambe wavalwa umuntu wakini wasekhaya enhlanhleni, manje inhlanhla ngikwazi ukuthi ijibeke kuwena ngoba phela wazi ukuthi isimo sendima sendlela yakho injani. Kanti mawuye edolobheni, mawukhumbula kahle uqala ugeze qala before ugqoke kahle bese uyakhona ke edolobheni. Ifana nalesimo sendlela koyibuzayo ukuthi ime kanjani, ihamba ngendlela enjani. Ikuphi ubungozi umuntu angabhekana nabo mangathiwa uvele wathatha amakhandlela wathandaza ngawo futhi, ngoba kunabantu othi hayi owazi ukuthi nje hey funa mangithandaza ngamakhandlela abovu ili-blue endani awathani, kanti akahlolanga yena uvele wazi ukuthi nje amakhandlela wathandaza ngamakhandlela. Ikuphi ubungozi umuntu angabhekana nabo ukusebenzisa amakhandlela ayinhlobonhlobo engahlolile ukuthi amakhandlela dokotela sibonge, amakhandlela kahle kahle ahamba nesimo seyithunywa qobo phezulu kwisimo sendima yesimo sethu thina abantu abamnyama. Ikhandlela ahlukene ngegaba zawo zokusebenza kwawo phezulu kwisimo sakhona. Manje emayewakhanyisa ngawakhanyisa kodwa mayeziwe ngawo ukuthi ahamba ngendlela enjani, kufanele likhanyise kuyindlela enjani phezukwakhe, ngoba phela elibovu mayelikhanyisa uzolikhanyisa ethi hayi ufuna ukulwimpi engazi impilo ikhona niphezukwakhe qobo lijikele limjikele kwalona. Kodwa fanele iqale ehlole kuqala ukuthi kumele enze njani qobo phezukwakhona, ngoba thina abantu abamnyama ikakhulukazi siraniswa yidlozi. Yebo uNkulunkulu uyisiqalo nesiphetho kodwa siphethwe isimo sani sedlozi. Fanele ukuhlola ukuthi lime kanjani linjani qobo umande ke wenza izimo zezinto zakho ziye phambili ehlelekile. Umuntu ongasuke ayophahla-ke, asikhulumi ngokuphahla nakhona ngisho ukuthi nangu abantu bayathanda ukuthi abantu bafuna ukuphahle, asuke ayophahla kanti mhlawumbe indlela aphahla ngayo mhlawumbe akanikeziwe igunya. Yini engenzeka uma ngathi uphahle enganikeziwe igunya noma uphahle wasuke waphahla kabi wabiza abantu abarong engafanele babize? Yikuphi okungenzeka kuyena? Ngiyabonga pastor, ngeke ngakhuluma kakhulu esontweni kugodi ngibachazela nje ngesimo sendlela yedlozi. Umuntu uma ephahla uyathulwa kuqala, umuntu nje kuqala sibake kanjalo.
uyathulwa uthulwe ukuthi fanele ube umuntu ozophahla ekhaya yabona manje abantu bakusebenzisa ngendlela errong uyathula ekuphahleni bese uphahla futhi fanele uma uphahla bekubona uyakwazi ukuhamba ngokuphahla kahle ngendlela ngoba uma uphahla ubizela wena sithi uyaphahla manje uphahlela ukuthi ufisa imali bekhona noma ufisa idlozi livuleke uma uphahla uzibala wena ungasababala abanye bakini qho okuchaza ukuthi lapho idlozi uthwala ngalo noma idlozi yeligebengu ukuthi bekona kuphela ingabakubona qho unubhekisisa inkulumo oyikhulumayo ukuthi iyaphi so makhona ohlolayo omhlamba wasekhaya esehlula kwindawo kuthiwa umfuni uyaganga ngedlozi kanti cha akaganganga kuwukuthi usuke waphahla wrong wangakhulumela abanye basekhaya wazidla yena lampha okungamanye amazwi umoya usho ukuthi yona dodela kubaleka umuntu uma yophahla ukuba ukuthi uzophahla azi ukufuna athini qobani nababale bonke abalakhaya ukuze uma kungenzeka wawuhlole bangamtholi sewumuntu ongathi bese thebula idlozi ukuthi isebenzele yena yedwa ibabala bakubase abaphilayo abakhona njengale ngiyalinganisa ukuthi ebabala uchangi nabafowethu nodade bethu endlini yamamkhisi ngifisa ukuthi nisibheke sonke bobaba mkhulu ninonke qobo kodwa ukhuluma nani uJipa yabona lapho iyahlangana manje ukuthi noma kuthiwa kukanjani noma kuthiwa uyakuza umoya ongaphandle ngeke zesho yalona idlozi ngoba babalile laba abanye qobo abangaphandle uma uphahla futhi ubhekelela isimo sokuthi ungababiza abaningi noma ubize bonke ngoba awubazi bangali bakanjani usubiza umuntu o-wrong qobo ukuthi fanele ubhekelele ukuthi ubiza umuntu okanjani onjani futhi ungababizi ngamagama ngoba uma uphahla babiza ngamagama uzofuna babize bonke ngamagama kanti awubazi funa abadala kunawe ungasabazi qobo manje futhi njengoba singabazi yiphi indlela engayisebenzisa ukuphahla ngoba angibazi and kunabantu abafa bethakatha abafa bebulala abafa bangagezwa osingasho ukuthi bangamathongo noma bangamathongo angcolile ngoba bafa bethakatha abafa bebulala bafa benenhliziyo ezinkuni bengathelanga amanzi nabathile so mase yophahla lapha ngikwazi kanjani ukuhlukanisa ukuthi hayi angibize abangcono abafa benomoya omuhle mawuphahla nje uphahla angithi ukuphahla kwakho kunezibani ezimhlophe abanye basensezimhlophe eziblue eziyellow izibani lezi zikumele ekutheni makhono oyidluzela imbala zimkhanyisa ngoba zibusisiwe zihamba nengilozi ingilozi iyona kahle esebenza kakhulu kunabantu abadala ekhanyisayo uyazi ukuthi kodwa usebenzelwa yidlozi kodwa ingilozi yakusebenzela qho uthi uyaphila uyasinda wenzekela konke ngengilozi yenkonzo sonta kuyona qho manje lama uthi uyaphahla ke phahla usho cha ngicela nilekelelane abantu abadala nengilozi engihamba naye ngiphethe ukuthi ngiyaxwayani ngoba ngiyakholwa mina mawukho ukuze ihlangane kahle indima yendlela yakho kodwa ababi ababagezeni nina enikahle ukuze kuhleleke kahle phezulu kwendlela yendima yamngeza abantu abazongcolisela endimeni yendlela yakho no kuzoba nedokotela phinde sikubambe futhi emaduze sikhulume ngezinye izinto ezibalekile saba kakhulu dokotela ngiyaphakamisa babu pastor ngiyaphakamisa nilale kahle nonke no siyabonga besikhuluma nodokotela lapha kuJipa udokotela uZondo lapha ngeMbali ePietermaritzburg la khona esifundazweni iKwaZulu Natal besibheka la udaba lokuphahla sibheka la udaba olithinta wena ukuthi ukwazi ukuthi yiziphi indlela efanele uyisebenzise noma umgudu ofuna uyilandele uma uphahla noma usebenzisa amakhandlela into enjalo leyo qhubeka usubscribe yona i-channel qhubeka ulandele siyabonga kakhulu